ucansi noma icansi asilungiseni le because kuzothiwa shithi ucansi manje kuzothi yeah so manje njoba ngihlezi ngiphethe icansi nesuitcase so iyona uphetheni hayi kahleni uphethe ucansi yeah so iyona ndlela engisuke ngizethula ngayo mangiphambi kwabantu so indlela osuku ungibuka ngayo ngaleso sikhathi leso uyayibona ukuthi lento ngizoyisho according to attire yami ngaleso sikhathi leso angithi into engisho yeah so yeah ine purpose leyo attire yeah okay like usuku uyipresenta kanjalo kubani yeah so if ever mhlawumbe uhlangana nami endleleni ngiphethe icansi ngiphethe suitcase ngigqoka ileda leshisayo lengenza ukuthi ngijuluke manje so usuke wazi ukuthi ngiyoperforma lapho